Legacy, legacy, oh, legacy, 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 om legacy. Legacy, om legacy, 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 om legacy, legacy, legacy. Om legacy, legacy, om legacy, om legacy, om legacy, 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 om legacy. Om legacy, om legacy, legacy. Om legacy, legacy. Baba namhlanje kuseni usenguNkulunkulu. Akekho njengawe, akekho fana nawe. Akekho ongalinganiswa nawe, akekho ongafaniswa nawe. UnguNkulunkulu mnikazi weimpilo zethu siyenzile. UnguNkulunkulu baba wethu ongcwele singenzanga. Nini mandla onke usenguNkulunkulu sivulile umlomo yethu. UsenguNkulunkulu sivalile imlomo yethu. Nini mandla onke akukho esingakwenza ekungakwenza ube nguNkulunkulu. Sathi sivuleka amehlo sakuthola uNkulunkulu. UsenguNkulunkulu namhlanje ekseni. Bayede mhlekazi, bayede dwala lamadwala, bayede sonini nanini ngegama likaJesu. Bayede mdala wezinsuku, bayede namhlanje libo labakholwayo, bayede namhlanje nsimphele ezinye, bayede namhlanje mafuka ngajiki, bayede namhlanje siphephelo sethu, bayede namhlanje. Ungcwele, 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 ungcwele. Hosanna to the highest. Hosanna namhlanje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sinika lonke udumo ngokuba lukufanele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga mdala wezinsuku, siyabonga sonini nanini, siyabonga namhlanje wena qawa yethu, siyabonga wena kuphila kwethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga namhlanje esandleni sakho, namhlanje siyayinikela imphefumulo yethu esandleni sakho, siyazinikela impilo zethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thatha indawo baba wethu ongcwele. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Siyabonga namhlanje. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Sikunika lonke udumo ngokuba lukufanele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikunika lonke udumo ngokuba lukufanele. Bayede ngonyama yosizwe somndeni kaJuda.
Nanamhlanje we lift your name higher. Sithi ungcwele, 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 ungcwele. Ingelosi ezikhaya ezulwini zithi uyingcwele. Nanamhlanje siyasifakazela sithi kunjalo. Ungcwele Nkosi, ungcwele, ungcwele uyenzile, ungcwele ungenzanga, ungcwele Nkosi sisezimweni, ungcwele singekho ezimweni, ungcwele kumnandi, ungcwele kungasimnandi. Bayede, bayede, bayede. Hosana weliphezulu. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Thatha indawo namhlanje kuseni moya engcwele. Namhlanje sifuna ukuzwa wena. Silalele wena ngegama lika Jesu. Thulisa ukuhlakanipha nokwazi kwethu. Thulisa injwayelo yethu, thulisa. Silindele wena, phakele izitsha zethu. Siphakele moya engcwele. We open our heart. Kwala kulena ndawo. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Hamba hamba moya engcwele kulena ndawo. Hamba hamba. Silindele wena. Silindele kuzwa wena. Silindele wena moya engcwele. Ngegama lika Jesu. Thulisa namhlanje ukuphithizela. Thulisa namhlanje ukukhathazeka. Ngegama lika Jesu. Sekhona wena kuyathula konke kuyadeda. Ngegama lika Jesu. Hey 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 hey. Kuyathula uma sekhona wena. Makwaseke ukuthi uNkulunkulu. Nesimo masazi ukuthi unguye. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu ongcwele. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Makwaseke nasemkhathini ukuthi unguye. Makwaseke kuwo wonke amandla asavukile. Makwaseke unguye. Who I am that I am. Uyasiveza namhlanje I am. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibongile namhlanje kuseni. Mayenzeke yakhe intando. Thulise yethu baba wethu ongcwele. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. In the name of Jesus, we allow you moya engcwele. We don't want to quench you moya engcwele. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yenza okuthandayo ngegama lika Jesu. In Jesus' mighty name we've prayed. Amen. Hallelujah. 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 Ngithathele lithuba ngibingelele ubaba indodana nomoya engcwele. Let me take this hour to greet the Father, the Son, the Holy Spirit. Singabashayela izandla We basala. may give them the round of applause. Ngibingelele the fivefold ministry. I greet all the fivefold ministry Egameni lika Jesu. Amen. in the name of Jesus. Ngibingelele omama nabobaba intombi neinsizwa neSunday school. I greet all the elders, the Sunday school brothers and sisters Egameni lika Jesu in Kristu. the name of Jesus. All protocol observed. Hallelujah. Masishane sizofunda encwadini kaMatthew chapter 14 sizofunda u25 till kuverse 30 egameni kaJesu. Isihloko sanamhlanje sithi remain in his word Hlala ezwini lakhe or have faith in his word.
noma iba nokholwa ezwini lakhe, regardless the situation you are facing, noma siphi isimo obhekene naso, remain in his word. hlala ezwini lakhe. Because when you are in his word, Uma usezwini lakhe, you will be filled with his word. uzogcwaliswa ngezwi lakhe. Nenkulumo yakho iyaguquka Yes, Lord. kube yizwi. Umuntu ohlezi ezwini nangenkulumo uyezwakala. A person who stay in his word, you can hear him through his word. Ukhuluma nezwi ezimweni. He speaks a word in situations. Aze aphenduke abe yilento azindla ngayo. He even changes to be the thing that he meditates Uma upon. uzindla ngezwi uphenduka ube yizwi. When you meditate with the word, you become the word. Even though the situation you are facing, but remain in his way. Noma siphi isimo hlala ezwini. Because his promises are yes and amen. Ivumo zakho zinguyebo zingu amen. Hlala ezwini uze ube yizwi. Stay in his word until you become the word. Because when you pray umthandazo uqhamuka ezwini. When you pray, the prayer comes from the word. You cannot pray ungekho ezwini. Awukwazi ukuthandaza when you are not in the word. Ngokuba umthandazo iyizwi. For the prayer is the word. The more you remain in his word, kuba nengxoxo phakathi komuntu noNkulunkulu. Uma uhlala ezwini lakhe, there come a conversation You between will man and God. remind God about his word now and then. Uyakumkhumbuza izwi lakho njalo I am njalo. not the tail, but I am the head. Angisiyisigcino kepha ngiyinhloko. Lithi izwi lakho Baba ngingaphezu komnqobi. Your word says I'm above all conquerors. Angisiyena umnqobi kodwa ngingaphezu I'm not komnqobi. a conqueror, but I'm above Even the conqueror. though what I'm going through, I will conquer. Noma ngihamba kusiphi isimo Ngokuba asikho isimo esingaphezu for there is kwami. no situation that is above Ngokuba me. ngihamba nomnikazi For I wesimo. walk with the man. Glory be to God. Hallelujah. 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 Kunabantu abacwilayo ezimweni, it is because bangabaza izwi lakhe. There are people who are suffocating in situations for they dishonor his word. Uthola ungumzalwane uthi uyakholwa kodwa ucwila ezimweni yingoba awukahlalanga ezwini lakhe. Yes, Lord. Matthew chapter 14, we are reading from verse 25 to 30. Matthew 14 from verse 25 to 30. Isihloko uJesu uhamba phezu kolwandle. Kuthe ngomlindo wesine wobusuku uJesu weza kubo ehamba phezu kolwandle. Kepha abafundi sebembonile ehamba phezu kolwandle bashaywa luvalo bethi gumuci bakhala ngokwesaba. uJesu wakhuluma nabo ngokusheshsha wathi, yimani isibindi, yimina ningesabi. uPetro wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe ngempela yisho kuba ngize kuwe phezu kwalamanzi. uJesu wasethi, woza Petro. Wehla ke esikebheni wahamba phezu kwamanzi waya kuJesu. Kepha kuthe ebona umoya onamandla wesaba eseqala ukucwila wakhala wathi, Nkosi, ngisindise. Cela uphinde u29. U29. uJesu wathi, woza Petro. Wehla esikebheni wahamba phezu kwamanzi waya kuye uJesu. Kepha kuthe ebona umoya onamandla wesaba eseqala ukucwila wakhala wathi, Nkosi, ngisindise. Shwele Baba, ibano Musa kimi. Oh, shwele Baba, ibano Musa giti. Shwele Baba, Oh, shwele Baba,
Ebano Musa Shwele Baba Shwele Baba Shwele Baba Shwele Baba Ebano Musa Uthi uPeter Peter says, uma kunguwe Nkosi. if it's you, Lord. In other words, uPeter uyarecognize ukuthi nguJesu loya. Ngamanye amagama uPetro uyabona noma uyabuyekeza kuba nguKristo lona. Uyabona ukuthi yinkosi He leya. sees that he is the king. Kodwa uPeter uyasho ukuthi Nkosi uma kunguwe yisho ukuba ngize. Then Peter says, if it's you, Lord, call me so I can come. In other words, uPeter uthi Nkosi uma kunguwe ziprove ngezwi lakho yithi ngize. Peter says, if it's you, Lord, prove yourself through your word so I may come. Because the word says in the beginning there was the word was with God and the word was God. Ngokuba izwi lithi ekuqaleni kwakukhona izwi lalo nguNkulunkulu, uNkulunkulu ayilizwi. Uma kunguwe ke Nkosi ndlala izwi. If it's you, Lord, lay your word. According to the Bible, uPeter uhamba phezu kwamanzi, but according to me uPeter uhamba phezu kwezwi. Ngokwami uPeter wayehamba phezu kwamanzi, kepha kimi wayehamba phezu kwezwi. Ngokuba uJesu sekakhulumile ukuthi woza. In other words, uJesu undlala izwi phezu kwamanzi. For God has said come, and God lays the word on top of the water so you can come. uJesu undlalela uPeter a red carpet ukuthi woza. Jesus lays a red carpet so you can come. But the problem iqala kuPeter uma sekeza walahlekelwa ifocus wanaka izimo. The problem came when Peter began to see the storms and he lost his focus. That is what is happening nasemabandleni. uNkulunkulu sekathe woza thina salahlekelwa ifocus ekhambeni phezu kwezwi lakhe sanaka izimo. It is what is happening in our churches when God has called us so we can come and we focus on the things so we lose the focus. Lithi iBhayibheli sinikiwe amandla negunya kodwa thina sanaka izimo saze salahlekelwa ifocus sanika isitha lamandla negunya esinikwe nguNkulunkulu. Yes. The Bible says we are given the power and the authority, but we have shifted our focus on the power and the authority. We given our situations the power and the authority to rule us. There are people who are robbed the authority and the power ngenxa yokuthi ba-entertain izimo. There are people who have been robbed the power and the authority for they have focused on their situations. Uma uamkela uJesu unikiwa amandla negunya kodwa ngenxa yovalo thina sanikeza isitha lamandla negunya. When we receive Christ, we receive the power and the authority, but we have given our situations the power and the authority. Hlala ezwini lakhe. Stay in his word. Hallelujah. Hallelujah. There are people nanamhlanje abalahlekelwe ugqobo lwabo ngenxa yezimo. There are people who have lost their anointing because of their situations. Because some people think ukuthi ugqobo ngelwe fivefold ministry. Others, they think that the anointing is for the fivefold ministry only. Yebathandekayo uma umamkela uJesu njengenkosi nomsindisi uhlala ugqobo phezu kwakho. When you receive Jesus Christ as the Lord and Savior, you receive the anointing. Munye umnikazi wogqobo. There is only one ruler of the anointing. Munye ophethe ugqobo. There's only one person who is having the anointing. Munye bathandekayo ogqobayo. There's only one person who anoints. There is no human on earth ogqobayo. Akakho umuntu emhlabeni Kodwa ongakugqoba. kuJesu umnikazi But only wogqobo. Jesus can anoint you. The problem ibandla lifuna abantu abazobagqoba.
ibandla, they need somebody to anoint them. lakhohlwa ukuthi munye umnikazi But they woqobo. forget there's only one man who Stop anoints. seeking for people to anoint you. Munye umnikazi woqobo. Yekela ukulandelela uqobo ebantwini. Stop going around for people. weJeremiah ungakazalwa ngakwazi mina ngaqoba. You before. There's anointing upon you. Hallelujah. Musa kuyolanda uqobo, Musa kuyolanda amandla ahlezi phezu kwakho. Accept Jesus Christ ukuze kuhlala uqobo phezu kwakho. Hallelujah. Stop seeking for anointing. Yekani ukufuna ugcobe ebantwini. The church does not anoint, but they ordain. Yes. We need to understand what there's difference between anointing and ordaining. Bantu bafuna ukubeka izandla bacabanga ukuthi kunogcobo oluhlalayo. Kanti munye ogcobayo. Munye ogcobayo. Noma ningakhubeka fivefold ministry, munye ogcobayo. There's only one who anoints. Munye ogcobayo. There's only one who anoints. Oh Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah, Lord. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Have faith in his word. Iba nokumethemba ezwini. Kendlala indumiso ophezu kwalame ukuze akhonsekeka yenu othi kendlala indumiso kendlala phezu kwalameva phezu kwalame ukuze akhonzeke kahle yenu uThixo. Fundisa isibanyoni lithi iBhayibheli uma sifunda kuverse 29. Jesus said, "Come." But we have a problem with believers. Yingoba babambelele emazwini wabantu bakhohlwa izwi lakhe. Amen. Uthi ke uJesu ke uyathanda yini ukuba usinde? Athi omunye nakaphendula akekho ongangiphonsela emanzini uma kufika ingelosi. Kodwa umbuzo uthi uyathanda yini ukuba usinde? Ngokuba sinale tendency yokuthi uNkulunkulu abuze ukuthi uyathanda yini ukusinda, thina sivele nepast yethu sidonsa imthwalo yethu simtshele ngezolo lethu, let go of your past. Uyathanda yini ukuba usinde? Amen. Hallelujah. Wafika lapha uthi thatha inetha uyiphonsele ekujuleni. uPeter futhi uyabuya umtshela istory uJesu. Uthi sishikile ubusuku bonke. Angakubuzanga ukuthi ngishikile ubusuku bonke. Ngithi thatha inetha uyiphonse ekujuleni. Amen. Sinale nkinga sibandla. uJesu uyabuza uyathanda yini ukusinda? Sivele mina ngashiya umama indoda yami indampile ini uyathanda yini ukusinda? Phonsa inethe ekujuleni. Hey abantwana bami bathwasa left and right, phonsa inethe ekujuleni. Akusingo kwakho ukhathazeka, nguwe wedwa emndenini wakho kholwayo bonke bayisangoma. Phonsa inetha. Phonsa inetha. Phonsa. Don't tell God about your stories. Umethe phonsa. Siyathanda ukuzithwalela imthwalo kuba yena athi gincelani kimi. Siphumile nasezwini lakhe. uPeter ke ulahlekelwa yifocus. Ulahlekelwa yifocus ngokuba uyaqala uentertainer lo moya bowukhona. Kwakulapho ke ired carpet the word liba nelimit khona.
Because we are the one who limits God. Akusungu uNkulunkulu ozilimithayo, ngithi esilimita uNkulunkulu. Izwi lakhe limile namhlanje kuze kube phakade, kodwa ngithi esilimita izwi lakhe. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Nanamhlanje, have faith in God. Have faith in his word. Akusingo kwakho ukhathazeka. Akusingo kwakho ukuthi undlulaphi nanamhlanje, hlala ezwini lakhe. Bathandekayo, I want to tell you something. Uma ungumzalwane uhlezi ezwini lakhe, uphenduka uze ube yizwi. Even if you are facing trials and tribulations, you will be able to tell the situation ukuthi mkhulu ongakimi kunalo sezweni. Even noma balwa nomndeni wakho balwa nawe, you will be able to tell that situation ukuthi there is no weapon that is formed against me that shall prosper. Hallelujah. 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 Even though mamnisi impilo yakho ngayibona imile, kodwa uzokwazi ukutshela isimo ukuthi goodness and mercy shall follow me. Siphendula isimo ngezwi. Asiphendula isimo ngesimo, siphendula isimo ngezwi. Hallelujah. Hallelujah. Usathane uthatha uJesu uya naye entabeni, to the high mountain. Uma ungangikhothamela konke okubonayo lokhu ngiyokunika kona. Usathane utshela umnikazi wazo zonke lezimo ukuthi uma ungangikhothamela ngiyokunika kona konke lokhu. But how come ngoba usathane utshela umnikazi, lo muntu lo omtshela ukuthi uzomnikeza ngokwakhe vele? Azasho usathane athi uma ungathwasa ngizokunika le gift yokuprofetha. Kanti nguNkulunkulu oyibekile kuwe. Ngenxa yokuthi ulalela izimo uze nawe uyongena uyothwasa. Uma imimoya yembuso ikuvukela ungayishiya indawo yakho. Remember the word of God. Remain also in the word of God. Hallelujah. Nkosi akekho ongangiphonsa uma kufika ingelosi. Now it is your time ukuthi uyeke ukubalisa ukuthi inkosi akekho ongangifaka. Yazi Heavenly Father ngiyawathumela ama CVs left, right and center. Hey akuyeke ukukhathazeka, yini uyathanda ukusinda na? Have faith in the word of God. Have faith in the word of God. The problem is that kunabantu uNkulunkulu abakhiphile eGibhithe kodwa inkinga ukuthi iGibhithe lisengaphakathi kwabo. Samba nabantu ke bathi bayakholwa basindisiwe kodwa iGibhithe lisesengaphakathi kwabo. Abafuni ukulahla neGibhithe. Ngokuba kulena ndlela yokholwa kunezinto ekumele uzilahle. There is a narrow gate, ncane le gate. Akungeni imithwalo. Shiya imithwalo. Kunina nonke nikhathelwe nensindwayo. Wozani kimi ngiya kuniphumuza. To those who are thirsty, wozani nizophuza amanzi okuphila. Kulaba balambileyo nasi isinkwa sokuphila. Ngokuba lesinkwa esidlayo senyama sifike siphele silambe futhi kodwa sikhona isinkwa sokuphila. The problem the church is focusing ezintweni zesikhashana eziphathekayo bakhohlwa the eternal things. Hallelujah. And when you remain in his word, uma uhlezi ezwini lakhe, you cannot be a lukewarm Christian. Uma uhlezi ezwini lakhe,
awukwazi i3 years yonke wena soloku lukewarm Christian. 3 years yonke in the local church wena soloku church member. Hey, you must be promoted uma uhlezi ezwini lakho uphume nasekubeni church member. Uma uhlezi ezwini lakhe, you must have a good impact in your local church. And uma uhlezi ezwini lakhe kubonakala nangeyithelo. Thola abazalwane bachitha 5 years yonke in the local church kodwa nezithela zibonakali. Siyodla nini ithelo esivela kuwe? Because if the word lihlezi ngaphakathi kwakho, it must produce the fruits. Ungazitholi ke ukuthi ungumzalwane kodwa unambitheki. Sigcwele nasendlini kaJehova kodwa singabazalwana sinambitheki. Yaza ungeneke ungumzalwana ungeneke. Unguwe awungeneki kodwa uthi uhlele ezwini lakhe. Ezintweni zonke uzintando yakhe. Bathandekayo, uma sihlezi ezwini lakhe kumele sibe ngabantu abalenzayo not ngabalizwayo. Kodwa thina sibandla eligcwele ukuzwa kodwa singayenzi. Glory be to God. When you remain in the word, let the Bible abide in me and I in you. Ukuze kube nezithelo kudingeka ukuthi uhlale. Ngokuba sisesenabantu ke abagcine neconstitution of the church but not the word of God. Yeah, bathandekayo, we are too good ekulandeleni iconstitution yesonto kodwa imiyalo yakhe sichithile. There are people who are good ekulandeleni imithetho kodwa they failed to follow the commands of God. There are people who are still nanamhlanje ababambelele in the law but neglect the commandments of God. Yeah, bathandekayo, I want to tell you something. Ungavumi ukuba ngumfarisi in the house of God. Ungavumi ukuba uGoliath webandla ukhonza kulo. Because we do have nabo Goliath emabandleni bathandekayo. Mina kudala nginawo usongitshelani. Kwasebusheni bami kudala ngise house of faith usongitshelani. Hey, be careful mzalwane. David is coming for you. David is coming for you. Khona itshe namhlanje lisapreparwa. There is a stone bathandekayo. Refuse to be the Goliath of your church. Ngokuba kunelitshe elungisiwe. David usendleleni netshe. Try by all means ukuthi when you serve, don't serve by experience. Vumela umoya engcwele kube ngiyena okholayo. Dala ngime pulpit ubani ozongitshela. The more unamhlanje uzoserva ngeexperience khona osukayo kuwe. Uyaziphumela naphansi kwesandla sakababa uNkulunkulu and you will operate with experience. Refuse to sink. Refuse to sink. When you entertain the situation, you will sink. The moment ulalela izimo ukuthi bakuhlebile akusikona okwakho lokho, forward I go. Even though ulibona ulwandle lubovu, forward I go. Forward I go. Uma noma indlela ingasekho, forward I go. In the midst of your situation, forward I go.
uma uhlezi ezwini uyophenduka uze ube yizwi. Never focus esimweni obhekene naso. Abanye baze bacwileke nasezimweni bathi hey usathane this kanti ngumuntu osiphumele ezwini lika Baba uNkulunkulu. Igama lika Jehova lingumbhoshongo namandla bonke ababalekela kulo bayalondeka. Bathi thina sikhohliwe ngaleli gama. Sayolanda the name of apostles, the name of prophets. Salanda izinto eziphathekayo. Yebathandekayo uyabona uma uhlezi ezwini even if ungena lutho uyokwazi ukukhuluma izwi lokuthi ngicebile kakhulu. Because ingqondo yakho ayikho ezimweni, ingqondo yakho ikuye. Atohlabelelayo ngipha kamisela amehlo ami ezintabeni usizo lwami luvela kuyu Jehova. Enhlungwini obhekene nazo bathandekayo, ebunzimeni, ebuhlungwini, usenguNkulunkulu. Remain in the word. Remain in his word. Lencwadi mayingasuki emlomweni wakho, mayingasuki kuwe, wozindla ngayo imini nobusuku. Wozindla ngayo imini nobusuku. In order for you not to sink, kumele uzindle ngezwi lakhe now and then. uJesu uthi nakagibela entabeni uthi be on guard, be alert, pray ukuze ningangeni ekulingweni. Yebathandekayo asihlaleni emthandazweni, asihlaleni, izlingo zikhona left right and center, kodwa kudingeka ukuba sihlale ezwini lakhe. Never allow the situation to shift your focus. Abanye baqale bavutha kodwa manje baphelelwe ngamandla endleleni. It is because basukile ezwini lakhe. Banenga baqale ngamandla kodwa manje sebawile endleleni ngenxa yokuthi basukile ezwini lakhe. Abanye izimo zibashaye left right and center. It is because basukile ezwini lakhe. He is our strength. He is our refuge. We need to abide in him. We need to remain in him. Regardless the situation we are facing, hlala ezwini lakhe. Umuhlezi nasezwini lakhe nokuba ichurch goer kuyaphela. Refuse kuba ichurch goer. Refuse. Never allow the situation to make you umuntu ongasiuye. Because iningi lethu sivumele nezimo saziyenza abantu esingasibo. Come. Peter, come. uJesu undlala izwi. uJesu undlala izwi phezu kwamanzi. uPeter uhamba phezu kwezwi elinguye. Ngokuba ungulizwi uqobo lwakhe. Izwi lakhe linamandla, izwi lakhe linenkazimulo. When you remain in his word, kufana njengalesikhathi uMose agibela intaba, wakhuphuka anguMose ojwayelekile. Kodwa uma esehla uyehla sekuMose ohlukile, kugcwele inkazimulo phezu kwakhe. Because when you remain in his word, inkazimulo iyagcwala phezu kwakho. Kuhlala nenkazimulo.
the more uhlala naye ufana naye. Sidinga abantu abazobuyela abathandekayo kuye. Abanye bamkhonzile kodwa bawile endleleni. Uthi ke uPeter sekacwila uthi Nkosi ngisize. There are people namhlanje kumele bathi Nkosi ngisize. You know ukuthi uhambile kodwa along the way wacwila ngoba uphumile ezwini lakhe. Nkosi ngisize. There are people ekumele babuyele ezwini lakhe elikhulunywe ngubaba uNkulunkulu. You know yourself ukuthi uthi uyakhonza because nokuattenda Monday to Monday lokho akusho ukuthi uhlezi ezwini lakhe. Attending church Monday to Monday does not mean you are remaining in his word. Vuma ukuthi ucwilile ukhale ukuthi Nkosi ngisize. We are going to pray, brethren. We are going to pray. Uyaziwile kodwa vuma namhlanje uthi Nkosi ngiwile ngisize. Abanye sivule iminyango yezimo ngokuthi sikhulume amazwi wokwahluleka. Abanye bethu sikhulume amazwi wokwahluleka empilweni zethu nabantwana bethu. Sithe sivule iminyango, then the devil saw an opportunity wangena. Akusiko sonke isikhathi ukuthi ngithi esivulele uSathane, akusiso sonke isikhathi ukuthi nguSathane ozingenele, ngithi esimvulelayo ukuthi ngena. Ngisize Nkosi. We are going to pray egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We are going to pray. We are going to pray. There are people abasukile nasezwini ngenxa yobude bendlela. There are people abamkhonzile baqale bavutha kodwa bagcina sebabanda baba ma lukewarm Christian. They end up being ama church goer. Vuma namhlanje ukuba kusindise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We are going to pray, brethren. Vuma ukuba uNkulunkulu akusindise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wherever la ucwila khona vuma akusindise namhlanje. Akanayo injabiso, akanayo inkohliso. Indlebe yakhe ilindele ukukhala kwabangcwele. Ulindele ukukhala kwakho namhlanje. Egameni lika Jesu. Pastor Mnisi may come forward. Ngendlala indumiso ophezu